Namusha ngizokutshela okuthile ngesifo esivamile kakhulu esibeka impilo engcupheni futhi uma singelashwa kahle singadala ukukhubazeka okukhulu kwezinzwa kumuntu ogulayo. Lokhu kuyisifo sokushaywa unhlangothi noma isifo sokushaywa unhlangothi lobuchopho. Ngolimi olujwayelekile sizosebenzisa igama elithi lakho. Ekuqaleni kuyini ukushaywa unhlangothi? Ukushaywa unhlangothi kuwukuqala bobuzumayo kobuncipha bobuhlinzekwa kwegazi noma ukuqalwa ngokuzumayo kokopha ebuchosheni okubangela ukukhubazeka kwengxenye yomzimba eyodwa. Ngokuthuthuka kwakamuva kwezokwelapha ukushaywa unhlangothi, sihambe ibanga elide ekwelapheni imivimbo ye-ischemic eyingozi. Njengoba ngihlale ngisho, isikhathi siyibuchopho futhi ukwelashwa okubambezelekile kuyakuphika ukwelashwa. Ngakho-ke, uma unezimpawu ezihlanganisa ukuchezuka kobuso bakho kolunye uhlangothi, ubuthakathaka bengxenye eyodwa yomzimba, ukwehluleka kwenkulumo, ubunzima ekuhambeni, kufanele ngokushesha uthathe usizo lwezokwelapha, ngoba lokhu kungaba yisikalo sokushaywa unhlangothi kobuchopho. Uma ufika esikhungweni esinazo zonke izinsiza sokukunikeza ukwelashwa kokushaywa unhlangothi okungazelelwe, sinokwelashwa okubizwa ngokuthi i-thrombotic therapy, okuyindlela yokunxibilikisa igazi okunganikezwa hhayi kuze kube amahora angu-4.5, kodwa manje singakunikeza kuze kube amahora angu-24. Thina e-Indraprastha Polo Hospital yase-New Delhi silungiselele ngokuphelele kusukela ezimeni eziphuthumayo kuya emibhedeni ukuze sikunikeze ukunakekelwa kokushaywa unhlangothi okusezingeni lomhlaba. Ingxenye yesibili yenkulumo yami engithanda ukuyikhuluma iwukuvimbela ukushaywa unhlangothi. Engingakusho ukuthi isifo sohlangothi siyelapheka futhi isifo sohlangothi siyagwemeka. Yiziphi izici ezishintshwayo zokuba sengozini yokushaywa unhlangothi esinazo? Isifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme, i-hypercholesteremia, indlela yokuphila yokuhlala. Futhi uma unakekela lezi zici, ungavimbela ukushaywa unhlangothi ku-70 kuya ku-80 yeziguli. Ngakho-ke ngicela uqonde, isifo sohlangothi siyisimo esiphuthumayo, siyagwemeka futhi siyelapheka.